Hello, hi, Dumelang Absheni, igama lami Mahlalela Comedy, uMahlalela nento zakhe, uMahlalela ongancengi, lo Mahlalela uthi keep the change nasesitolo. Welcome to our episode uMasazane Talk Show. Namhlanje angihambi ngedwa ngiphethe ingqungqulu zangempela. Namhlanje ngihamba nobabawethu ubaba u2+2. And naye akekho yedwa ke siphethe nomunye igest yethu uSiphamandla Vezi. Ake bayi-introduce sizwe. Asibona isikhala ngobani. Kwavele kwashisa. Ake ngiqale ngawe Siphamandla mnganami. Awe nje uyi-introduce uyibeke ukuthi ubani uSiphamandla Vezi uphuma aphi kahamba kanjani sibone lapho before sidlulele nje ku2+2. Ake sizwe. Okay, mina kuSiphamandla Vezi. Qhamuka khona la eMlazi. Abantu abaningi bangazela kuMlazi gang. Mlazi gangster, yeah. Yeah, yona into engiqhamuke kuyona nje ngaqala ngavela kuyona kakhulu. Namanye ama production ngeke ngavela amancane. Like ngeke ngazothi kuyavela nakuzala. Yebo. Yo. Kubeka kaze kuphazamize. So yeah. Maningi ama production siyangavela kubona yethu yeah. Uzalo ne-differentiation namanye amancane asakhula ke so ukubambisana. Yeah. I guess sibonge kakhulu okuningi sizokuthola ishow mayiqhubeka kuthiwa ngobude bendlela nomphako yabona. Ake sidlulele phambili ke sizwe ke kubaba u2+2 ukuthi yena ungubani, uvelaphi, wenzani sifuna ukwazi. Ake sizwe Nkosi yami. Sibingelele bonke abasibukelayo ngalesikhathi manje. Ukuyichaza ngaziwana ingane encane. Awusukele. Especially muse South Africa nje ongangazi Nkosi yami. Ilo ungakwazi ukuthi thatha lento ayinabungozi. Awuzukele. Kodwa umuntu okwazi ukukhuluma ukuthi thatha lento ayinabungozi uyangazi mina. Lokhu uma udokotela u2+2 phansi ejozini bathi kwamhlabi yalingana. Abangaziyo ke bangazi ngogogo lokugobile isalukwazi sempondo uvuma novuma ezizweni isandla sembethizweni nomhlaba. Umnikazi wezipokwe, umnikazi obuthakathi, umnikazi okuphilisa abantu, umnikazi ophoqa izinto, umenze izinto zenzeke empilweni zabantu abaxakekile. Namhlanje ngihleli ngedwa ngihleli nezisizwa sizomunyunga impilo. Ake simunyunge. Uke wathi usiza abantu abaxakekile. Kunjalo mfowethu. Ake sithi mina ngixakekile ngiza nemali yami ngithi mina ngavele ngiyakwazi ngizokhokha ngifuna more angixakekile but ngifuna more kusho ukuthi awungenelele lapho. Ngiyangenelela lapho kodwa kufuna siqale sibheke kahle ukuthi uma uthi more ushoni ngoba lezi zinto zesintu zingozi wesibili. Okay. Zingozi lento esintu ngoba kunabantu abaningi ezweni lakithi noma egodini zangakithi esebagula ngengqondo, abanye sebafa, abanye bayahlanya kwangempela. Yini bayithathe lento yokwelapha bayithatha kalula bangayibheka ukuthi lento iyingozi basuka la baye emazweni angaphandle mabafika emazweni angaphandle bashawa ilanguage uma ibashaya ilanguage umuntu uya ngokuthi yena ngoba uyayifuna lento avela thatha into kanti akazwanga kahle ukuthi lento yothi mayifika ekhaya ishintshe ibe kanje noma iphinde ishintshe ibe kanje kodwa ngenxa yokuxakeka umuntu utholakala sethatha into engezwanga utolikela umuntu azomthola khona le akasukanga yena nana utolika lento mayisifika la izweni umuntu sesambona endaweni yakithi ugula ngekhanda lo muntu ke ngoba akaza ntshontshelana amandiya wayese nje ingoba wafuna impilo wayifuna endaweni errong. Shortcut. So ingozi kakhulu lento esintu mfowethu. So awusho uma umuntu ezwenza lento esho ukuthi ayingale afike adidwe language enze lokho akwenzayo. Uma esebuya nganene senenkinga nina njengenyanga niyakwazi ukuthi nimreversele nimlaphe noma kusuke sijampile. Okunye ungakwazi ukukwelapha kuya ngenkinga yakhe. Ngoba sisho nje kukhona ukuthi ufikele bakufake ingozi ungayento othola ukuthi mina ngikwazi nokuze ngiyilaphe into engiqala nokuyibona leyo nto leyo anginayo indlela okuyilapha mina ngoba isuke ngingayazi kodwa isuke kungasho ukuthi into uma ingaziwa kwa2+2 bonke abelaphi abayazi no kwa2+2 into uma ingaziwa isuke ingaziwa kodwa isuke khona umelapha ngayilapha mina ngiveza ubungozi bokuthi la isintwini
ngoba abantu baxakekile singasho bayithanda izinto abantu baxakekile kodwa abantu kufanele beqaphele ekuthenini into uma uyithatha thatha into oyaziyo ukuthi yini lo yithathayo into mawuwela uyofuna usizo ngaphandle qinisekisa ukuthi la uyakhona nelanguage uzoyizwa umdingo wesithathu ozokutolikela uyamqonda uma kukhulunywa ngeEnglish make sure ukuthi English nawe uyayazi ukuze lento ozoyithatha noma umuthi phela wena usukungawazi umuthi wena usukuqhutshwa ukukhathazeka nokuxakeka nokuhlupheka manje umuntu mazokunika into okungeyona noma akunika into eyiyo wena ngenxa yokugejana kolimi bese uvelelwa inkinga la usuyagula like okokuqala uphume njengomuntu othi usashaya umoya eDurban kanti awuye eDurban wena uyacrossa uya ngaphandle uyabo thina sesibona umuntu uyagula siqalile ke inkinga sohlulwa yilento asifihlele yona yena waphuma wahamba wayilana kodwa usiyasidinga thina kodwa usifihlele uyayibona into kanjani manje ke lapho sikhona singabe lapha thina singenelela kanjalo ekuthenini umuntu uma khona into emxakayo kodwa kuyinto yesintu kunelungelo lokuthi angasondela kwa2+2 sihlale naye phansi simlekelele simsize ngokwesintu akhona ukusizakala izwakele yeah. So actually ngoba ukhulume ngokuthwala kwangaphandle nobungozi bakhona okusho ukuthi if kwenziwa abantu bala ngaphakathi abukho ubungozi noma nakhona khona ubungozi obukhona kahle asike sithi nje into ethinta umuthi ayikho into engathi mina ayinabo ubungozi uma wena yonke lento ifika ibe nobungozi iphinde ingabi nabo ubungozi lento ibaluleka ngalendlela ukuthi umuthi uma uthatha umuthi fanele ulalele kahle kulomnini womuthi noma kuloyo dokotela wakho ukuthi uma ikunika lo muthi uthi usebenzise kanjani angathi umuntu lo muthi geza ngawo usuyachatha wena iphutha laba asobungozi ke lobo ngizama ukuvezela ubungozi ngoba ngithe mina lento le ithathe kodwa wenze njani ugeze wena usuyathatha uyachatha angitsho bo ikhona imithi yokuchatha ikhona imithi yokugeza ikhona imithi yokuphalaza kodwa yonke into ufanele uyinika instruction uyinike udokotela wakho manje baba 2+2 nase ngibuze la ngithi manje lento le masuyithathile le ibuyele ngakwena wafika naye ekhaya ngasathi ikhula ngithi ikhulisa ngizothi ikhulisa amandla ngasathi ikhula ngayiphi indlela ukuthi la ekhaya iyavikela noma nayo ekukhuleni kwayo yani uma uyangizwa ngiyaqonda umbuzo wakho uma uyofuna into yokuphila ifika ikuthathe wena ikuphakamise ithatha wena iphakamisa izinga lakho lempilo bese ithatha wena iyakuvikela uma ikuvikela wena kufanele ukuthi lento ivikele wena izivikele ngisho umndeni wakho wonke okay uyangizwa akungabe ukuthi lento yokuphila into nje ezokuthatha bese yakuphusha uzowa ngoba wena ufuna ukuphila shuthi kufana nomuntu othi ufuna umdonso uyadonsa thina abantu abaningi kakhulukazi nathi sisodwana singabalaphi sijabuliswa ukuthi kube ne-queue kodwa bese sikhohle ukuthi lento isidalela izitha konesto yabona omunye umelaphi mayesebona iqueue lapha uzofuna ukukutesta akudlalise nje ngezulu ukuthi awu uyinyanga yini ngempela uyabona anenkathi ekuthumela izulu uthola ukuthi wena walanda umdonso kodwa wena ulanda umdonso wakhohlwa ukuzivikela yebo enkathi ulanda umdonso ukhohlwa ukuzivikela wena lento vele izokushaya so siqhuquzela ukuthi ebantwini ngaso sonke isikhathi umuntu into mayisukume noma esukumela impilo yakhe funa aqaphele izinto eziningi alibukayo ukuthi lento uma ngithatha ngiyisondeza la ekhaya izongikhapha kanjani noma izongisiza kanjani uma sengisenkingeni noma izongivulela kanjani impilo yami yeah nganayo inkinga kuphela kunjalo nje unganaki wena ukuthi hayi mina ngifuna ukuya phambili uzoya phambili ufuna ube neplan ukuthi mase kufanele reverse kanjani injalo nje omunye baba 2+2 ngixolela ngikubuza kakhulu lento le emhlabeni ukuthi kuyalinyazwana ngekhali imithi uyakwazi ukuthi uyivikele ukuthi mhlawumbe isibhamu singangeni kuwena noma umuntu asecabangela into embi angazi ukugomela isibhamu kanje ningafikanga kuwena ikhona lento kuthiwa ukugoma
ngesintu. Kukhona ukugoma, ugqiha noma uqina. Usuke ugomela isibhamu siyagonyelwa madoda. Okay. Kwasendulo kwakuvele isibhamu kuba nezaba esiyenzayo thina abantu besintu ukuthi ake ngichaze kanje. Uma ugomela isibhamu, angibeke nje kanje ngiqale lapho. Uma ugomela isibhamu usuke uthola amandla ukuthi ukwazi ukuthi uma sezifikile insizwa ube ne backup. So manje musigomelile umuntu mekudubula wasepende. Ngathi ufuna uzwe kahle. Okay. Ukugomela isibhamu kunama level. Okay. Ngiyayithi mina akufuneki uma uyinsizwa yakithi bakushaya vele ucimele nje kwisini noma kwesigamekweni sometime. Uma wazi nje ukuthi ngiyiphanta noma ngumuntu ophila ngokuzama. Ngiyayithi mina kubantu akufuneki ukuthi ucimele nje lapho ungathathi ngisho icover. Shawuthula. Isibhamu usigomela usuke wenza izaba. Uyangizwa? Lokuthi ezinye insizwa azingadlaleli phezulu kwekhanda lakho. Uyabona? Uma ugoma ngomuthi usuke wenzela ukuthi even abathakathi bangadlaleli kuwe kalula. Uphinde futhi wenzela ukuthi ngisho imoya nje izinto ezingaqondananga nawe ukuthi la kufanele kube nengozi emotweni futhi uginqike nje kalula uhambe lapho. Cha, la thina sikhonela khona emhlabeni ukuthi sibageza abantu sibaqinisa abantu sibacuphe. Uyangizwa? Umuntu into mayiza kuye kubonakala ukuthi no man into eyofika la isikhathi sikaNkulunkulu kuphela. Hayi ukuthi kube khona umuntu ozokuphilisa kabe emhlabeni ngenxa yokuthi weak wena. Abantu abayeke ukuba weak. Abantu abasukume basukumele impilo zabo. So lento yokugoma isibhamu ngengizwe nje wonke umuntu ethi kulula ukugomisa umuntu isibhamu. Ukhona okwafika lapha ekhaya. Wafika lapha ekhaya ufuna ukugomela isibhamu. Okay. Sase siyamenza imgwilo akaqedanga iprocess. Wathi ucela ukushiya. Sekuyini sizathu? Akasakhoni becabanga ukuthi amaswidi lawa. Uyangizwa? Becabanga ukuthi amaswidi lawa. Kunezinto esingesikwazi ukuyikhuluma kwimedia. Kodwa uma sesimpheka umuntu simphekela ukuthi indoda iba indoda ebantwini. Iba indoda ebantwini. Funa sikupheka uvuthwe. Ngikupheka uvuthwe. Manje ngikupheka ngempela ngifaka igalazi uvuthwe. Abile nawo manje uxhaphazeke. Like literally. Ngikupheke. Fanele ngikupheke ngifake ipodweni ngempela uqine ngoba lento lesiwe senza la usuyobhekana nezinye insizwa. Kunezinye insizwa ezingena nembeza la ngaphandle. Kunezinye insizwa zaziwayo. Nazo ziphekiwe. Nazo futhi ziphekiwe futhi ayiphekwa ngalamanzi ophekwe ngawo wena. Bafa sikhuluma ngebhodo. Ibhodo like ezini literal ngifaka phakathi ebhodweni yini? Kunebhodo lapha ekhaya. Elalo umsebenzi nje. Bafuna ukuthi ngobaleka njengalensizwa kodwa hayi cha uyazi kubalekile ukuthi sifundise abantu umuntu afunde onendlebe ezwe nocabanga ukuthi siyadlala athatha ama chance abone into kanjalo nje thina inhloso enkulu ukuthi kufanele sifundiseni ukuthi izinto zikhona kodwa izinto zifuna abantu abanesibindi izinto zifuna abantu ngempela abazi ukuthi bona bafunani empilweni. Hayi umuntu ethi uyayithanda lento kodwa umusuqala usumtshela ukuthi naku level 1 ngena la uyawusaba umlilo uyawasaba amanzi abiliya. Bafa zonke lezi zinto ngena abantu phakathi. Indlela engisebenza ngayo lo engize ngiyishintshe. Umuntu akancengwa, umuntu uyalashwa. Vele usuke yifikele yena efuna lento ayifunayo. Mina nginenkolelo ukuthi umuntu nje oya lapha kwa 2+2 usuke eseqale kwangempela. Khumbula mina kuyaziwa ukuthi la emhlabeni ngifuna umuntu osoxaye ngempela mina othi kade ngihamba into ethi inyanga. Angimfuni umuntu osadlala. Ngifuna umuntu othi ngihambile into ekuthiwa inyanga. Sengikhathele ngayo bese ngithi mina ayihamba kwa 2+2 kusetshenzwa ngolesine olesihlanu umgqibelo kuphela. Olesine olesihlanu umgqibelo kuphela. Hamba kwa 2+2 ejozini. Uyayithola into eyifunayo. Uyayithola le. Lapho sesikhuluma kahle ukuthi okay right. Lapha siphakamisa yonke into. Ama-talent abantu siyaphakamisa. Ngabe masikhuluma ama-talent sikhuluma ngesiphiwo sakho ukuthi wena isiphiwo sakho silele kuphi? Angitho ngizwe. Uthola ukuthi umdlalo webhola ngiyafisa kusasa. Angitho bona. Ufuna ngempela sikunike either incweba ngoba phela awukwazi ukugcaba ingane isasencane ayikabi nezinqumo eziserious ngempilo yayo. Kodwa nje abathakathi bayayenza leyo nto. Ithi khula nje ingane uyibona inommono ifuza ugokwayizwana kakhulu nogokwayizwe vele meyikhula definitely. Wenza kanjena ke.
ubuthakathi lobo obubi. Uyangizwa? Okay. Ubuthakathi obubi futhi obusuke sebukhondolo ekhaya. Ngangokuba labo bantu labo nayo lengane uyiroba isasebomvu. Isasencane ayifaka uhlanga. Kunohlanga olufakwayo. Yes. Ayigcabe ingane ayihlikihle lapha nalapha. Ngeke uyibone. Yokhula nalolu hlanga uyazeni ukuthi noma esefa yena soshiya omunye futhi onalezi ikhwama zakhe zobuthakathi. So enye ingane izalwa nabo ubuthakathi ayizalwa nobuthakathi. Wonke umuntu ozalwa uzalwe clean. Izinto eziningi wemfowethu asihlukanise. Siyithola la emhlabeni. Ekuzaleni kwethu nje sizalwa sifumbe umusa nempumelelo nothando nokunqoba. Lento imosheka la mase siqala sesibona talent lakho sofuna ukungibhitha ngeke kube ne-tuck shop mina ngingenayo. Iqala lapho nje umona emhlabeni. Umona ingakho ngithi ke mina ukulusana nomona ayikho into esingayenza ngaphandle ukuthi sigeze sigqume siphalaze bathatha badelete. Ngicela ukutrigger kancane ngicela ukuphulula ngicela ukutrigger kancane ba. Okay. Angithi vele ndaka 2+2 bayakhona ukuthi abantu bathathe lento. So mekungathiwa ayivalwe lento manje ingasenziwa wena ngoweside lakho ungajabula noma ungathi yeah it's a good because usushilo thina ubungozi. Ngicela isizwe silalele kahle. Ngumuntu othanda ukuthi into mangiyikhuluma ngayifihli futhi ngayimbathisi. Uma kuthiwa kuyavalwa ukuthi izinyanga zibathathise, izinyanga zibanika izinto zokuphila abantu, izinyanga ayinika abantu noma zithwalisa abantu. Ngingaphatheka kabi. Ngingaphatheka kabi. Ngicela ukuchaza lokho. La izweni lakithi amathuba omsebenzi mancane. La izweni lakithi amathuba omsebenzi mancane kanti futhi thina la izweni lakithi inhlupheko iningi kakhulu. Kunemndeni ehluphekayo kodwa ngenxa ukuthi oyedwa emndenini ube nesibindi sokuyothatha abuya liguqula ekhaya kungena intuthu kutholakala isinkwa kutholakala ini. Angazi noma impendulo yami iclear noma iyayenza sense kodwa kubhlungu ngoba iyona ndlela thina njengesintu asifundanga abanye bethu. Abanye bethu asifundanga. Uma ufuna umsebenzi bokutshela ukuthi ba no grade 12. If ungabanga no grade 12 futhi mina into yami emhlabeni kayisekho. Number 1. Number 2, uma la sekuthiwa uma usuna 30 o bani usangena emsebenzini le ka government emkhulu sesikalela isikhathi ukuthi masuneminyaka emithile ku government akasakuqashi wena ngiphila ngani mina. Ikuphi okumele ukuthi ngikwenze ukuze ngikhona ukuphila nami njengabanye abantu? Thatha lento. Manje la 2+2 ngicela ukubuza uma uthatha lento le ngisekhaya kunzima ngiyasuka mina ngiyithatha lento kulabantu laba ababe bephila eqaleni abaphila ngaphakathi kuthina abaphazamiseki ngisengikhuluma ngabantu ngithi mina abantu abadala basekhaya akukho khona la kuphazamiseka khona ngoba ngisuke sengithathe lento ngazi ngeza. Good question. Ake senze kanje. Uma usuthatha lento engizokuphendula kamnandi. Uma usuthatha lento ake ngicacise nakho esizweni. Uma kuthiwa thatha lento sisuke kahle kuze nje kuduma umhlaba wonke vele kuyaziwa yimi ngathi abantu abathatha. Right. Waqhamuka kumnyovu wasuyacula wathi thatha lento. Ngithi ke mina kini uma uthatha lento sisuke sikhuluma ngokuthwala. Yes. Lalela ke mfowethu. Sisuke sikhuluma ngokuthwala. Uzucabanga ukuthwala nami ngicela ungiphendule. Baphi labakini abakuwe uhlupheka? Uswela unethwa zimvula umuzwa kini ubhidlika bakhona akakathatha ngithi baphi isuka lapho ke leyo nto ekuthenini bekhona abakwazi ukuthi kufanele ngidle
abakwazi ukuthi fanele ngisebenza banginike ngisho umsebenzi bakhona egazini ngithi bese ngithatha isinqumo ngisithathisa ukuthi sengibona ngathi akukho engikumele ngikwenze ngiyafisa ukuya phambili kodwa manje akukho kwenzakalayo kimi emsebenzini anguthola umsebenzi ngisho kuthiwa ke manje kucoshwa amaphepha angikutholi ithuba lokucosha amaphepha kanti yini abangilethele yona mina emhlabeni labantu bakithi ibona ufanele bakusupport ekuqala ungaze phela wena ucabanga ukuthatha uma usuthatha it's a final stage sokuthi wena emhlabeni usuhlulekile usungenza noma yini yo izwakala hayi izwakele yo manje wonke umuntu unabo abantu bakubo especially ke kunabantu abakholela kuloko khona bangakholela kubo kodwa ngiyangithi mina umuntu kuloko akholela kuko akaqhubeka akholele kubo kodwa laba abantu esikholela kubo ngabe amadlozi ngabe izithunywa ngabe zidalwa ngabe yini abayeke lokuthi bangasinaki size sithathe inqumo thina ngoba la emhlabeni kuyashisa la ayashisa kunemindeni more than 100 elala ingadlili iphuza amanzi okay laba bantu ubona ngoba bake baphila nje before why bangazi ukuthi la emhlabeni kunjani yo la emhlabeni thina size senze konke lokhu sikwenza ngoba isimo kahle kahle hayi ngoba sisuke sithanda okunye kodwa usuke usubona isimo ukuthi ayikho into engenza ngabo bafowethu kungcono ngivele ngisale sengithatha lento ukuze izingane zikamazi phile lento yahlupha angisho ukuthi asingakholelwa kulabo abantu bakithi bakhona bangamadlozi bayaphila kodwa into ehlupha balala too much bakuthanda ubuthongo asleeping manje baba ngoba mothathe lento masupha ngalala umcebo wakho hamba nawo uyazi ukuthi into ehluphayo abafundisi baningi okay osolwazi baningi inyanga ziningi bonke laba bantu izinto bayibeka ngendlela yabo kuba ngawo ukuthi wena uthatha kuphi otshelwa khona lalela mfowethu into eyenzekalayo uma uthathe into yakho osuku uyithathile wena mina ngicabanga ukuthi kumele ngikucacise lokhu ukuthi kwakwenzeka kuqala kubantu abadala babeyicabangela bona afika umuntu athatha into ayithathele yena afuna ukubukwa nje ama-truck amabhasi afuna ukubukwa nje ukuthi ikhaya lakhe nge-first brick afuna ukubuka ulala estairs uyisebenzela yena unemfuyo umnumzane thizeni bese khohlwa ukuthi ingane yakhe inguye kusasa angayitsheli ukuthi ingane yami ngize ngibe nalezi izinto nginawo umbize ngangiyiphuza njalo ekseni nantu ukuhamba lomcebo nakho engangusebenzisa akayikhombisi ingane uyangizwa lo baba uselfish lezi zinto uyo nama-drug baba ingane izigijime ngike ngithi mina bona mungitsizwa kethi ungapha sichomela ngekini awusichomele ngekwakho so lento le yasherwa futhi yasherwa so yasherwa ngakwazi ukuthi ingane yami okay mina bengiphuza umuthi onje kanje ngiqhuma lapha ngihamba ngiya lapha so ngiyakhona ukuyitshela naye iqhubeke la ngicine khona mfowethu ingakho ngithi mina asiphumene engqondweni yabantu abadala kakhulu bese uyibuka wena manje ngoba manje uma uzothi uyabuka kudala abazali bebathi thina sizingane ngisho into siyibona njalo ukuthi ubaba kunento ubaba phila ngayo kodwa uzokade uyingane agcina ubaba ehamba akushiwo yini uyingane kanti wena ukhula nini mase kufanele wena umaintain noma uphatha izinto zakini uyirana amabhizinisi akini azocrack akrekiswa yini usehambile umuntu sokusela ingane kuphela wena vele uyingane uyayibona kanti lento kube uyakwazi ukuthi uthathe umfoyini kumanje nje sibahlaniphile abantu usabantu sibakwazi ukuthi uma sebona umuntu okay hayi selacima ilamba uyakwazi ukukhombisa ingane ukuthi okay le moto idriver kanje uzofika la uya khona kodwa abantu bakuqala bebengenandaba nalokho bebefihla kakhulu kumanje ayisekho imfihlo awubheke nje sikhuluma ngobunyanga nje kwimedia ngisho ungangena noma kubani uthi ku YouTube uthola yonke into nje kwimedia ngoba manje sesiyafundisana abuka yathuka nqaphayo kodwa thina sazi ukuthi asithuka ngamuntu la sikhuluma nje ngokufundisa ukuthi izinto emhlabeni mawuyifuna kwenziwa njani basilimeza abantu abadala basilimeza ngoba akakwazi umuntu ukuthi akufundise ukuthi okay le truck lishayelwa kanjani uma sesenkingeni awukwazi nje ukumlayisha eTruckini uma iseclinic awukwazi kodwa nje engifuna ukucacisa akukhona ukuthi uma uthathe into
uma uhamba nako cha uma kunjalo kwenziwa yini usala uMercedes kungena indoda ethuneni ikhona nje leyangakithi leyangcwatshwa nemoto yayo ikhona leyangcwatshwa nemoto cha yayo ikhona ayinkunzi la yazini wayenza into babe washiye batshelile ukuthi abayenze mina into enginqaba naye angiphiki lokho nginqaba ukuthenini babe selfish ngalendlela abantu ukuthi ukhohle ukutshela umuntu oyedwa ekhaya ukuthi fanele wenze kanje uzosala gadi ekhaya uyebo ozosala gadi ekhaya la ekhaya kuyachelwa mina ngithi engathi singayixoxa izinto ezilight noma mawubona ukuthi udeep buka phela abantu ophila nabo ubani umuntu ongamtshela imfihlo ngoba egcineni ngisho ngaba nenyanga eTanzania mawusugula usixaka thina fanele kube khona owazi eTanzania wona enyanga enyanga ozokuyisa khona iya sizofly bese siyokubeka khona kulo muntu uthola usizo Sacela ukubuza mina la. Njengoba uyinyanga nje nawe uchaza ukuthi abantu kumele bazame ukuthi bachazisise ukuthi izinto zabo bayishiya kanjani noma owasekhaya bamhlelela kanjani ukuthi akwazi ukuthi akhulela athathe lento akwazi ukunderstand ukuthi kwenzakala. Njengoba wena futhi uyinyanga ke manje kukhona yini nawe mhlawumbe omgcabile noma osumbono ukuthi usengangikwazi ukuthi athathe makuthi wena awusabi khona emhlabeni ngaleso sikhathi. Yabo mina ngokwami angifisi ngisho ingane encane ibe inyanga angifisi awubheke nje ngazi umhlaba wonke even international uyangizwa wena ucabanga ukuthi kumnandi ukwaziwa uyakwazi ama challenges ukwaziwa ukuduma phezulu kwabanye abangadumanga babe lapha mina angeke ngize ngicabe ingane zami ukuthi azibe inyanga because ubunyanga it's a calling ubizo uyangizwa angife mina uma kuukuthi lento yami ivukela kule ngane yami ayichuzele yona kodwa mina ngingathi ngibonile nje yabo ayingibone kanzima mfana kunzima la yabona ebunyangeni kunzima ingakho uthola ukuthi kuthiwa kunezinye inyanga ukuthi wemphuphe edayise emadrobheni akudlalwa mngwana mkushubile yebo so bukhona ubunyanga bokwakhiwa kodwa kukhona ubunyanga okungabona bokwakhiwa uyangizwa kukhona ubunyanga bobizo njengami yangithi bona mina ngazalwa nje ngiyinyanga futhi ngiyofa ngifele khona ebunyangeni futhi ayikho i-challenge ubunyanga engiyisabayo futhi ayikho into engiyisabayo ubunyangeni uyangizwa futhi ayikho into akekho umuntu ongazi ukuthi mina ngiyathakatha nginezibhoko nginayo yonke lento edangerous uyangizwa kodwa ngoba ngibiziwe kuyo angichomi ngayo and angitsaki ngayo ngiphila nje impilo yami ingakho ngize ngithi mina abantu besibabuze hayi angivezi izinto zami mina ngiyaziwe ezweni kodwa bangaziyo bayangazi ukuthi ngiyindoda angithiwa ngizwe so lento nyanga ebunyanga ayibe ubizo yebo ukhona umuntu othola ukuthi uzofuna simenze inyanga simenze ikhona inyanga yokwenziwa ayifunele yena ikhona ke inyanga yokwenziwa baningi siyabenza basebenza futhi baphezulu kakhulu futhi badlula mina angithi isikhuluma ngokuthatha indoda iphilisa yini inqumo zayo khumbula ngithe amathuba omsebenzi njalo awekho asiwekho uma uqala uthi wenza ubugebengu laphana na umthetho yakujaha uyaboshwa ngcono ngimane ngithathe engalali ngibala nemali kusuku nemini hayi sengeza mawuthathile bafuphila nje normal life noma inkinga lezi zinto zokuthatha zehlukahlukene uma wena uthathe into ezokufaka ipressure lento yelana ngama level ikhona umuntu ozothi mina ngifuna into enkulu uma ngikutshela into enkulu mfana kithi lento le uzoyiphakela ekseni kuze kuyosa ungalali ngoba walala kuvuze inkinga ngithi bese uthi wena hayi angithi usezindlala indlala iyabulala wona mfowethu indlala iyabulala indlala ikwenzisa inqumo ocabanga akazicabanga ukuzenza indlala iyona enza izwe lethu life kanje indlala yibona abantu enza abantu basibagijima bawuthatha izinto ezwrong bafika lapha ekhaya bagcwala sesiyabalahlisa lezi zinto siyabalahlisa umuntu uthathe into engefanele ukuthi azayithathe indlala
So ngakho ke ikhona ke leyo nto ukuthi uthatha into wrong ezokuhlula ukuthi umelane nayo ngoba khumbula ungayithatha lento ngoba usezwa ini indlala mawususuthi uzebeka plan yo bebe usaqhubeka phela uyiphakele sakugcwele ibhodo manje uzokwenza njani la baba 2+2 la into engifisa ukuthi ungicabele yona ukuthi la ekuthakatheni uma uthakatha ukhona yini ukuthakatha lokho esingakubiza ukuthi hayi ukuthakatha lokho esingakubeka ukuthi hayi mhlawumbe isithombe kubantu ukuthi into enhle le noma kuhlukene kanjani ukuthakatha khona obuhle khona obubi ubuthakathi ngazenzela mina ngithi kukhona okuhle kodwa ukuthakatha kuyinto nje eduma ukuthi into embi okay shuthi ubuthakathi into yaziwayo nje ukuthi umuntu othakathayo uyasabeka umuntu othakathayo ufuna sithunqwaye singahambeli eduze kwakhe kodwa uma sesikhuluma ngobuthakathi bukhona ubuthakathi othola ukuthi uyathakatha kodwa akawuthakathi yingoba lo thakathayo ubethumela kuwe into wathola ukuthi wena uqinile impendulo izothi kuye la uyathakatha akathakathi lo muntu khumbula lo muntu wazivikela yena empilweni ngoba uyazi ukuthi empilweni bangakuhlekisa kanti abantu abakuthandi yabo ngamanye amazwi ubuthakathi obuhle ilobuthakathi bokuthi uzinake wena ungamfiseli omunye umuntu into embi ubuthakathi obubi ilobe engilwa nabo ke mina ngize nje ngibizwe njengomthakathi mina ma wenza into embi kufanele ibuyele kuwinjalo iyimbi uyizwe uyizwe lento oyithumayo ngoba uma uyithumela komunye umuntu uyibuka ngathi lulu usaqhutshwa inhliziyo yakho mina yazi besixoxa nezinye inyanga ngathi mina yabona umuntu mayithuma ekhaya eshaya wena uma kwenzeka wakushaya kwadikiza nje wakuthinta weza ukuthi uyakushaya sometimes shaya ingane yakhe wena sometimes shaya ungamshayi yena uqinile shaya ingane yakhe futhi ungayibulala uyishaya nje ithi ukuthi igcwale ngolayini abone bese uphinda udedele bese umfonela noma umattend uthi ungadlali ngalento usemncane yo zikhona izinto enjalo uthakathi ubuthakathi buhle ukuthi wena ufuna ubuthakathi ukuthakathi nje mina engakufuni iloko okuhambisana nomona yokuthi ubone isiphiwo somuntu usibulale ubone umuntu ezama ubulala amandla akhe lokho buthakathi mina ngikhona ukuthena ngilwisena nabo njengoba kuthiwa ngubelapho endawo uyangizwa mina ngilwisana nezinto ezimbi ezenzeke empilweni zabantu ngcono ngihluphekele ngcono ngibe nemali kumane kuthiwa iyamhlula imali ngcono kuthiwa iyangihlula hayi ukuthi mina ngibe nepressure ukuthi ngiphila kabuhlungu ngenxa yomunye umuntu sikhona kanti wani umuthi madoda awugayi umuthi udliwe shu sengiyasuka ke mina baba akiwe inkinga zami ngilambini ngiyabona ukuthi okay noma ngisengifike kwipoint ukuthi sengilungele noma ngabe ukwenza yini wenza noma sengiyafika ke kwena ngiyakutshela ngifuna ukuthatha lento but then ngiwilling ukuthi ngisacrifice mhlambe umzali wami noma umfowethu ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphakame so entweni kanjalo wena ungibonisa kanjani khona mhlambe ukungibonisa noma uhambisenana nalento engisuke ngiyifuna ngaleso sikhathi njengoba nje ngumelapho waziwa umfowethu osecopheleni eliphezulu nginalo ilungelo lokukubonisa ngoba kukhona ukuthi wena ngokubona kwakho uzibona ukuthi usangenza noma yini mina ngizokubuza ukuthi yini noma yini kwanoma yini awuyazi uyangizwa inkinga uhlushwa yini indlala nokuxakeka kwaleso sikhathi uma usuqeda ukuxakeka ukuxaka kwakho akusho ukuthi ubulala umzali wakho ukuxaka kwakho akusho ukuthi ubulala umama wakho uyazi ukuthi umzali wakho 9 months full and above sometimes akugcina esiswini bexake kukhona esiswini bikhona ngisho indlela ukuthi angakubulala umzali wakho but wakusave up until now wena ngokuxakeka nje 1 year uphuma esikoleni 1 year nje uphuma esikoleni usuyibona wena ukuthi ungabulala umzali wakho ube stepisa sempumelelo yakho akukho fair
thina siyakululeka mina mawusho njalo nje ngiyakululeka ngoba yonke into ngibukelela iminyaka yomuntu ingakho nje lapha ekhaya ukuthola izingane zidlala lapha akudlala izingane lapha kuya abantu abazoba bafuna ukuphiliswa izinqumo zabo angithi angizwe so uma uqhamuka wena uyingane ngeke awukwazi ukusiza ingane awukwazi ukuthatha inqumo zengane sifuna abantu abakhulile abazi ukuthi bafuna nemakhulunywa ngokuthatha ukuze umuntu uma ethatha lento mina ngiphiki ukuthi ku-right ukuthatha but ungabulala umndeni ngoba usafuna impumelelo bengenza umcimbi omkhulu mina 22 March this year omkhulu bu-national yabona omkhulu wonke ama-celebrate bungawabona aphelele lalela-ke mfana kithi ngafika abakhomba ngathi nabo abazali bami bawu-7 ababona ngathi nangumngama uthi ngene emotweni ushayele uphethe license angazi noma ngiso angazi noma uyayiqonda into engishoyo ngiyakuzwa umuntu osemva kwesteering angisho ukuthi umuntu okwazi ushayela umuntu one-license kodwa ngithi umthetho manje ufuna ukuthi uproduce something okukhombisa ukuthi wena ugunyaziwe ukugaya umuthi ugunyaziwe uqhuba imoto but umthetho wase South Africa I think we are interfere kumele kunezinto esingeke size siyishintshe ngoba thina kahle mina nje njengoba ngu2 plus angizile ukuzolungisa izwe ngeke ngiqede ngeke ngikhone okunye ngizokushiya nami ngoba okunye nabo kwabahlula uyangizwa kodwa nje into okunye kukhona into okufuna ukuthi okunye kubuke bese uyibuka wena ukuthi entweni kanje mina ngimaphi ngoba uyabona ngempela kuyasiza lokho ukuthi uma umelaphi ube necubo angithi nje mina ngokwezinga lokunyanga nguprofessor manje angiseyena udoctor mina ngagcotshwa ngafunda ngagcotshwa ngokusemthethweni nje ukuthi ngibe nguprofessor nginamajazi neziqu ngiqualified ukuthi ngulaphe nokwenzise leyo nto le manje engiqonda ukusho ukuthi hayi ngoba lokho ngikuthwala njalo ekhanda mina ngikuthwala ekhanda lokho kodwa mase kunesigaba sokuthi angikuproduce ngiyakhipha lokho kodwa ngizama ukusho ukuthi ngeke sikushintshe ukuthi umuntu oshayela imoto kufanele abe ne-license yilokho ke okay gogo ngoba beninika lama license bayakuyisa emaklasini uthi okay lapha kanje sibona okay so lapha abantu abangaka noma babuka vele ijeni yakho so vele soba lapha abantu angeke ngazi ngikhulumele zonke izikole ngoba zikhona nje izikole kukhona MUT nobani nawo ngasho futhi usho futhi uyabona akufanani ukufunda kwezikole kodwa ke mina engikwazi ukuthi ikhona ama-classes attendwayo okufunda ngezinto ezithile ukuthekelana kolwazi siyabonga siyakwazi vele ukuthi uphiwe lento nayo talented futhi uyabonisa nezinto zakho kodwa kukhona information okudinga ukuthi isharewe singabelaphi sishare ukuthi okay madoda uhala kavuma utholakala kanjani asho umunye athi uhala kavuma uyawuthola endaweni ethile kochitha uyabona ukuthi nokuthi kutholakala kanjani hayi ukuthola kanje okay umatha mhlophe uthola kanjani unhlahla mhlophe uthola kanjani uma ivimbela ukuthola kanjani ulwazi luyasherwa ngoba ngeke uze wazi konke yabo ukuze sigaye phela ukuze kuphume lo muthi wenu wentombi funa sigaye ngempela ukuthi uma uqhamuke ebantwini sipaka ovela bahleke ukuze umuntu avela ahleke into angayazi ukuthi uhlekani kuwe lo silina izinto ekanjani ngobude bendlela kuthiwa umphako uyabola sesifike emaphetheleni eshow yethu ake qale sizwe ukuthi siphamandla yini ongayisho kumbukeli emakhaya from wena to born no mina kwendela mina akukho mina engakusho angeke ngize leyo yakho ukuthi ngefethu silalele sizwe sivula amadlela ungenzi into engashiwongo ukuthi yenze ngoba nakuwena utshela ukuthi ulambile lalelisisa kahle futhi ungakhulumi into uze nje basikhuluma nje mase nawo uzofaka umbono wakho because manje umbuzo nento inhloso ukuthi ngibuze umbuzo awazi so ukuthi ngiphendule kanjani awuwena lo ocabangela ukuthi yabo but ke futhi into engayisho ukuthi thatha lento
kunjalo engifisa ukuthi niqaphele kukho nikhumbule njalo ukuthi ku Facebook angikho ku TikTok angikho niqaphele kakhulu laba bantu esebangabo 2+2 aba 199 no bakithi inamba yami i1 ithi 072 737 8514 so kukhona ke abanye 2+2 lapha ku 737 sebashintshile bafaka ezinye inamba ukuze bakudome mase bafrante ngesithombe sami ugijima ufaka imali no nginyanga mina yakwamhlaba yalingana edumile eyaziwayo ejozini esebenza ngolwesine njalo ngolwesihlanu njalo ngomgqibelo akudingi nokuthi nje ungabe uyabhuka noma ubhukanga olwesine olwesihlanu umgqibelo ngiphansi kwamhlaba yalingana isigodlo sinye yilapho ke ngilaphele ekhaya ngitholakala khona amalanga onke uma kunomuntu ozokufonela njengoba sihleli kanje ethi u2+2 ufaka imali ayikho imali engifakwela yona mina imali le usuke uyikhokhe endumbeni ukushwelezela wena emadlozini ukuthi uthole usizo ngoba into yamahala kayisekho so ngiyacela abantu ukuthi uma kunomuntu okufonela ethi u2+ ungamnattendi ungamlaleli ngoba mina ngeke ngithole efonini uzongithola ngesonto noma ngolesine efonini ku 072 737 8514 nakhona mina angifuni lokho ngibingelele efonini hlalo dabeni bayazi abantu yimi ugogo logobili salukwaSempondo ngila namhlanje ngithi kuba abantu abasukumele impilo zabo indoda nendoda iphiliswa zinqumo zayo umuntu akathathe avuke ayibambe na unyaka omusha usofikile Danko webafo ngoba unegodle ezingaka nje wasubala indumba eyodwa lezigodle zingaki njalo zingaki izu22 igodlo ubuningi begodlo abantu bangathuki ubuningi begodlo abantu bafike ekhaya ubuningi begodlo buyelana nenkinga yakho angeke ngikufake kusigodlo number 1 kanti udinga usigodlo number 2 awe ma angeke ngikufake esigodlweni sokuthatha lento kanti wena ubuzogeza inhlahla uyangizwa kunama level akhona 022 lezigodlo kodwa abantu abaningi bayajika bangafinyelelanga kuzona ngoba kuya ngenkinga yakho ukuthi ngifake eclinic noma ngiyakhipha eclinic noma ngifake ICU siyabona so nje kunama ward lapha ama ward kahle amaningi ahlukahlukene ukuze abantu baphile ayikho into engiyithandayo njengabantu bakaNkulunkulu abantu kufanele basondele ngobuningi babo bangaxakwazi inkinga umuntu akahluleke ezamile madoda sife sizama sifele emzamweni indoda yageza yaphalaza yaqhumbi yageza umuthi uyisintu sakithi uyimvelaphi naqala yayivela ikhona imithi ayona into efike nathi so asukumeni madoda sithi sidleni impande noma ungasazanga kwa 2+ kodwa uma wenze into ezokugcina ukuthi ugcine uphilile uyitalent lakho libonakale imisebenzi yakho ibonakala amathenda wathole sifuna inhlahla abantu abasebenzi ingane ayiphuma esikoleni bazali sigeze alube khona ukhambe emuzi nomuzi makithi ukhamba lomndeni olwenzela ukuthi lezi ingane zethu ezisema college esema university uma ziqeda kufunda zingahluphekeli umsebenzi ifundile kubi ngaphandle umsebenzi awutholakala kodwa uma umzali ezocabangela ingane yakhe ukuthi ifundisa kanzima kanjani akazi ukuthi nentelezi yadingeka yokuthi ingane ayithande ngoba akuyona yodwa efuna umsebenzi angisho ukuthi ngaphandle komthandazo ngeke usizakala kodwa ngigaranta kakhulu lapho empandeni zomuthi ngoba ziyababa zashuqula hayi sibonge kakhulu babule emakhaya kuthiwa inyoni izalela esidlekeni kodwa ifele egatsheni njengoba esho nje ubaba asife sizama engakusho kunina ukuthi ningalokothi nithathe ama decision ngenxa yendlala njengoba besesishilo sibonge kakhulu sithathe show sibuyisele kumnikazi wayo danko danke